Lezi zindaba ze1KZN TV uzifundelwa ke nguSiyabonga wakaduma yamkela ke nazi ezihamba phambili osukwini lanamhlanje. Iyavutha ke phakathi kukaKhongolose nenkatha kwaNongoma. Ufuna ubulungiswa Uthisha Oshaywe Esikoleni. Kanti ke uvale umgwaqo umphakathi wasemakhabeleni. Lezi zindaba ze1KZN TV uzifundelwa ke nguSiyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane sanibona. Upholi be-IFP kwisifundo iZululand sebunqabele amaqembu ehlukene okubalwa kuwo i-NFP, i-EFF kanye ne-ANC ukuba ke abamba umhlangano ochitha umeya kwaNongoma, umnumzana Albert Mncwango kanye nosomlomo uBhekinkosi Zulu ngevoti lokungabethemba ubuholi babo. Lokhu kuze emva kokuba ke umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kwaZulu Natal ukhipha incwadi ephoqa ukuba ke kuhlale lo mhlangano. I-IFP ithi umnyango awilandelanga yonke imigudu efanele ekutheni kubanjwe lo mhlangano. Ngakho ke bazoqinisekisa ukuthi akwenzeki kuqhubeke. Iqembu le-IFP likhale ngokungalandelwa kwemigudu efanele ngenkathi umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ukhipha incwadi ephoqa umasipala wakwaNongoma ukuba ubamba umhlangano wokuchithwa kukameya kanye nosomlomo lomkhandlu ngevoti lokungabethembi ubuholi babo. Usihlalo waleli qembu kusifunda iZululand uMkhonyovu Khumalo uthi kuyashaqisa okwenziwe umnyango. Cha ngeke siwuvume umhlangano uqhubeka. Kuzoqhubeka kanjani umhlangano ongekho emthethweni? Yikho sileze lapha eChamber silalele khona ukuthi uzoqhubeka uthini. Ngoba bekufanele uMEC instruct to speak ukuthi uspeaker akameme umhlangano. Umhlangano awumenyiwe nguspeaker. So even ama rules of order awazosebenza ngoba i-custodian of the council ingaphandle. So sizobukela nje umhlolo impela ibhayisikopho. Mina kube kuya ngami ngabe nani niyangena ke niyoyibukela le bhayisikopho elapha ngaphakathi. Kodwa sikhona impela kuyophela usuku sihlezi sibukela ukuthi kwenzakalani. But kokugcina thina njenge-IFP asikwazi ukuvuma kuhlukunyezwe amalungelo abantu abavota. Ngoba abantu bavota. So uma thina silubalubela izikhundla kulungile lokho kodwa silandele yonke imithetho ngoba ikhona ibhaliwe asidinga ukukhandemisha. Nethi kuphela kunje silandela umthetho laba abafaka ivote of no confidence emveni kokugqabuka kwefindo phakathi kwethu njenge-IFP ne-EFF abayifaka ivote of no confidence bese belinda i-council meeting e-ordinary. That's why ke kufanele kudiscusswe lapho ke ivote of no confidence. Umholi we-IFP uIvan Barnes uthi ke i-IFP mayivumele ukuthi kwenzeke intando yeningi ibaqhelele bengene emandleni. You cannot fight democracy. You cannot challenge democracy. Change has to happen whether the IFP likes it or the IFP hates it. Nongoma belongs to the people of South Africa and majority of councillors have spoken ukuthi they are sick and tired of a useless government and it's time for a coalition government that is going to take care of the interest of the majority of people of KwaNongoma. The process is in motion. Ngeke beme against intando yabantu abaningi. Sizowuthatha umkhandlu emva kokuthi masiwuthatha sifuna ukusiza abantu bakwaNongoma bephile. uThula Ndlovu ongusihlalo we-EFF eZululand uthi ufisa kuphuthume ukuxazululwa kwalenkinga ukuze kuzoya izidingo kubantu. Abantu phansi le bafuna intuthuko. So sifuna ukushesha okwenzakala ukuthi ephume umhlonishwa uMncwango ungene umeya okahle ozohambisa intuthuko nje manje ofiswa nangabantu futhi onamakhansela ayimajority ngoba i-NFP masihlangene i-NFP ANC senza 24 okusho sibaningi vele kusifanele ukuthi siphathe umkhandlu. Kanti ke unobhala we-ANC kusifunda imzala Nxumalo uNtokozo Nxumalo uthi i-IFP mayivume ukuphatheka njengoba ne-ANC yenza komasipala abayilahlekela. So this is totally wrong and i-ANC ngeke izikuvume ngoba kufanele kuvume ukuphathwa. ANC siluze kushama metro akaze sinqaba nokuphathwa. Sayivuma ukuphathwa. So inkathi inqaba ukuphatha nje umkhandla wodwa kusase next step is the DM. Kushayeke isikhathi sokushicilela lolu daba ungakahlala umhlangano wokuchithwa kukameya kanye nosomlomo. Ezindabeni ze1KZN TV kubika umqondisi Myeni ngikwaNongoma. Abazali besikole iSarasvati Primary School eFrezo uThongathi bathi sebecele umhlangano ophuthumayo neziphathimandla zalesikole ukuze bezochazeleka kabanzi ngomsuka wenkinga eholele ekutheni ke kushawa omunye wothisha emagcekeni alesikole walimala kanzima ekhanda. uRuth Nselo onguthisha kubika ukuthi ke ushawe emagcekeni alesikole izihlobo zikathisha Nhloko emva komhlangano obuthinta ukungezwani obekukhona phakathi kwabo bobabili. Ukugqinywa ingozi kwalothisha emagcekeni esikole kwenza abazali bazoqhinqa esangweni lesikole namuhla ngoba bethi
basebela impilo yezingane zabo. Ukuba kwethu la njengomphakathi waseFraser kunento ekuyenzeka ngoLesihlanu egcine ku-affecteka izingane ngesimo sengxabano bengaphakathi kubanjwana ngezandla, izingane zagcina ibona igazi, kwaba wrong lokho einganeni zakhala, kwagcina kuvela nezibhamu, izingane zathuka, so bezine trauma kakhulu. Manje izolo asikwazanga ukuphumelela sabazali ukuthi size meetingini. Namhlanje futhi asiphelele besicelile ukuthi izingane zize esikoleni, sizoma la egatini sibuka ukuthi zisafe yini, then zibhalelwe incwadi ziphindele nazo emakhaya cause kunezingane ezifunda koMagwaveni, kunezingane ezihlala koMsamblend kephikepi. So sidinga ukuthi abazali bonke bephelele size kulungiswe lenxushunxushu ela kulesikole. Uthisha uthi lo msindo uqala ngo-2017 ngesikhathi efika lothisha nhloko emusha kulesi sikole, naye ayekade esifuna lesi sikhundla ngoba ekholwa ukuthi simfanele emva kwesikhathi eside sekusona lesi sikole. Uthi ekungeneni kwakhe lothisha nhloko akaze kwaba mnandi kwangangoba uze wabhala incwadi ebhalelwe umnyango wezemfundo ezama ukumxoshisa, waphinde wanqanyulelwa nomholo wakhe. Uthi kodwa kufunayo ukuthi bajeze laba bamlimazile. Ngiyafisa ke umthetho lapho udlala indawo yawo ngoba empeleni asixhumani kakhulu. Uyapheka lo assist noma abuyihlobo sathethe omkhulu uyapheka. Ngiyafisa lapho ke umthetho udlala indawo kuze uma kukhona into professional fani deal with what professional. So ilokho ke nje. Abazali basibafuna umhlangano ophuthumayo ukuze uzoqhamuka isisombululo mayelana lengxabano yalabo uthisha. Thina esifuna ukuthi kulungiseke kwayikhona ukuthi kuze kwafikelela esigabeni sokuthi kuliwe, kwayikhona ukuthi kuze kwafikelela esigabeni sokuthi kuze kuvele isibhamu. Kanjani ukuthi uthisha ungena nesibhamu esikoleni? Kusithusile lokho, kusinikeze itrauma sabazali cause ingane isibhamu mangabe isibona emovini iyawazi umsebenzi waso ukuthi siyalimaza. So mangabe sisibona esikoleni sekuba buhlungu kuthina njengabazali. So ilokho ke ezizama ukuthi kumele kulungiseke ngoba even kwayena lo mpheki akekho lana, even kwayena lo thisha bexabana nompheki akekho lana. Sidinga ukuthi mangabe mhlambe sesilana sonke like kusasa sikwazi ukuthi sizwe istory ngeside eliphelele, sibe nobufakazi obanele, so umphakathi sihlangane sonke sikwazi ukuphuma nesinqumo esisodwa futhi leso sinqumo esizobe si right for ingane zethu. Umnyango wezemfundo kulesi sifundazwe uthi usaliphenyo udaba kanti amaphoyisa athakhona besifazana ababili ababoshelwe icala lokushaya futhi bavelile namuhla enkantolo kaManje Vrelem ukuzobingelela imanje. Kodwa Sibisi ngiseFraser Thongathi. Ukhale ngokunganakekelwa kwezidingo zawo umphakathi wasemadakeni entshonalanga emakhabeleni eKranskop othi ke seside isikhathi befuna amanzi, imigwaqo kanye nogesi. Lo mphakathi uthi kaningi bethenjisa ukulungiselelwa zonke lezi zinto okuze kube manje akaze kwenzeke ngisho kodwa. Uboniswa Ngido ngomunye wabasebenzi basemtholampilo uthi izimpilo ke zabantu zisengcupheni njengoba ke izimoto ezithuthi iziguli azikwazi ukuhamba uma line kakhulu kanti namanzi awekho emtholampilo. Zivala imigwaqo izakhamuzi zasemadakeleni emva kwesikhathi eside bengalungiselelwa izidingo zabo kubalelwa kizo amanzi, ugesi, ikakhulukazi umgwaqo. Induna yesizwe sasemakhabeleni uJabulani Bhengu uthi lokhu kwaqalwa ukuvota ngonyaka 1994 kuze kube manje izinto azikaze zize zilunge. Ngoba sibona umphakathi kula kwenzeke kulento eyenzekelela kuhlangene umphakathi la wasendima kude. Ukhalaza ngedingo zawo ongayizitholile kahle kuhulumeni kuyilokho kwasukela 1994 sesizithi isikhathi izinto zingalungi kule ndawo. Bakhalaza ngendaba yomgwaqo ngoba nani lezibonela indawo la ngibonile mhlawumbe nibonile imali zala ukuthi kuthathe kwabanzima kanjani ukuthi nifinyelele la ngenxa yokungabi bikho komgwaqo. Uqhube ngokuthi kusuka ngonyaka ka2015 bathenjiswa ugesi, inkontileka emakhabeleni project eyafika yafaka izigcobo kodwa kuzobe namhlanje akukhanyi. Kanti ngonyaka ka2021 babezovulelwa amanzi kodwa kuzokube manje basawabanga nemfuyo. Kwaba nenkontrakt la ngonyaka ka 2015 kwathula inkontrakt kagesi la eyayibizwa ngamakhabela project. Lo gesi ngikutshela isimanga akaze kukhanye namanje. Lo mphakathi uthi usukhalela ukuthi belungiselela umgaqo. Umbalenhle emakhaya uthi noma kugula umuntu bayaphoqeleka ukuthi bemthwale bona
bemuse emtholampilo ngoba abashayeli bakule ndawo bakhala ngokuthi izimoto ziyalimala kumgaqo wakule ndawo. Mangabe sisuka emadekeni izulu linethile imoto ayivumi ukusuka kasengisehlise siye emadekeni ithi izoshibilika ngeke isakwazi ukunyuka so kuyaphoqeleka ukuthi sehle nemthwalo inigrosa yonke sehle nayo okunye igcine sikushiye emotweni okunye igcine kulala emzini yabantu okunye igcine singakutholanga igrosa esithethe emzini yabantu ngenxa ukuthi imoto ayikwazi ukungena uma kunesimo esiphuthumayo njengokuthi kugula umuntu kuyaphoqa ukuthi thina sinyuke ngeenyawo nayo umuntu egula simise kasenge siyahlala eklinikhi amanzi singenawo ivaterkani ingakwazi ukuhamba sinawo umgwaqo kudinga ukuthi umphathi athathe imoto yakhe ayokha amanzi akha amanzi azoklina ngaphakathi eklinikhi amanzi azosetshenziswa istaff sihlukumezeke ngohlobo olumangalisayo njengoba umgwaqo ungekho nje. Kanti umasipala waseMvoti usuthembise ushintsho endaweni ukhansela usekela umeya umfundo Masondo uthi bazimisela ukushintsha izimo nokunakekela izidingo zabantu kanti ke nethimba lezokuthutha bathembisile ukufika ukuze kulungiswe imigaqo ikakhulukazi imigodi embiwe ngenxa yesiteleka. Kunesiteleka ngesimo ke sezinkinga ezihighlightwe umphakathi. There's 3 of them. Njengoba uzobona mhlambe masingathatha sibheke umgwaqo umbiwe. One of the challenges abazi highlightayo isimo somgwaqo mawuqhubeka udlulela ngala ukuthi asihle and this is a district road so Department of Transport I'm in touch with them about indaba yokulungisa isimo sizomgwaqo. Point number 2 it's the electrification indaba kagesi. Ugesi ke ucontractor sengimlethile because there is an ongoing project. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uThobe Kadladla emakhabeleni eCranscop. Unina umntwana othelwe nge-acid uJabutha Bethe waseShalodeli kwaDukuza uthi ufuna ke kwenzeka ubulungiswa ngabathele ingane yakhe nge-acid okusetshenziswa ke ukuhlanza indlu yangasese. Khuluma nethimba lezindaba le1 KZN TV uThabethe uthi okunye kumkhathaza kakhulu ukuthi umntwana wakhe uyasala ezifundweni njengoba ke efunda umatikuletsheni kulonyaka. Usale unjena umzimba kaLondi Thabethe emva kokushiswa ngo-acid izingane zakamakhelwane ebeziyalelwe unina wazo emva kwengxabano. Unina kaLondi uthi into afisa ukuyibona ubulungiswa kuphela futhi baphinde bajeze abenzi bobubi. Umzimba walomntwana usale ulimele ngenxa yalo acid osetshenziswa ukuhlanza indlu yangasese. Wathola ukulimala ngesonto bekade elwa nenye ingane base beyamhlanganyela noma wayo ngathi ngiyobuza mina ngithoma ngiyobuza ngoba khona amagama akhiphayo ukuthi vele umndeni wakho kade wangiqala athumela ingane yakhe yase imthela ngeacid. Ufisa ukuthi kube khona ubulungiswa kuze lento ayenzile ingaphinde kube esinye isigameke senza komunye umuntu. Angifisi lento ukuthi yenzeke komunye umuntu noma ngaseyona ingane yami kube nje ingane omunye umuntu ngoba lento ayenzile ufundise nabantu abaningi ukuthi lento le iyingozi. Okunye okuvelayo ukuthi lo mntwana kumphazamisile kakhulu ukulimala kwakhe njengoba engazi ukuthi ubuso bakhe busazobuyela yini esimeni. Lo mfundo wenza umatikuletsheni uzophazamiseka nasesikoleni njengoba kusazomthatha isikhathi uba aphole. Imlimaze kakhulu ngoba day 1 wakhala wathi ma ubuso bami usazolunga njengomzali kufanele ngimuphe ihope ngithi hayi mntanami usazobuyela futhi esimeni ube right futhi lokho futhi ngiyakholela ukuthi usazobuyela esimeni abe right aqhubeke nempilo yakhe ngoba isupport engitholayo emndenini nesupport engithola kubantu abaningi iyangiduduza kakhulu. Bekade enza umatric okumatikuletsheni manje ngoba ehlezi nje inhliziyo yami ibhlungu ngoba ziningi izinto beyifisa ngempilo yakhe uthi okay uma eqeda la ufanele ayofundela into ayifisayo ukuthi ayifunde manje ngoba ehlezi nje angiboni futhi uzobuyela kulonyaka esikoleni. Lo mndeni uphinde wasola isibhedlela iGeneral Gizenga Mpanza ngokuhluleka ukuhlinzeka ngosizo olufanele njengoba kuvela ukuthi akazange athole ngisho amaphilisi okanye okugcoba. Uday 1 sifike esibhedlela bamtreatha kahle walaliswa ngomsombuluko uLesibili lesithathu lesine ngoLesihlanu ngithe ngikhuluma nengane efonini wathi nasebeyam discharge ekumkhipheni kwabe esibhedlela ayikho into abamnikile yona njengamaphilisi umuthi nje ukuthi basichazele ukuthi kufanele ngoba ekulesi simo lesi fanele yini into ofanele siyenze
kwathiwa wakho lutho nje ebhaliwe akukho ama-date ashoyo ukuthi fanele abuye ezocheckwa nje akukho kutheni abakwenzile esibhedlela usizo esilitholayo usizo oluqhamuke nje kamuva sisizwa nje umsamaria naye olungileyo. Kanjalo namaphoyisa esifundazweni aphawulile ngalesigameko esishiya abantu abaningi bemangele. Kwavulwa icala lokuzama ukubulala epolice station kwaDukuza emva kwesigameko esenzeka lapho umntwana oneminyaka u-18 wathelwa nge-acid ethelwa umsolo waziwayo wabe seyaboshwa kowesifazane wavela enkantolo ngesonto ledlule bese egcinwa ngaphakathi edokisini uzophinda avele futhi enkantolo ngomhla ka-22 kuyona futhi lenyanga lapho ezofaka khona isicelo sebheyili. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo kwaDukuza. Ake sithi khulu ukuqushiwe ngasezitolo sihlangabezana kanjani eMasibuya. Ake siphinde sinamukele nabesilo uma ngabe nisanda kusijoyina ubukela izindaba ze-1 KZN TV nazi ezihamba phambili. Iyavutha ke phakathi kukaKhongolose nenkatha kwaNongoma. Ufuna ubulungiswa Uthisha Oshaywe Esikoleni. Kanti ke uvale umgwaqo umphakathi wasemakhabeleni. Ukuthola kanzima komphakathi wasegunjini ngenxa yebloho eliyingozi uP713 kwazise ke selinqamuka izikhawu sekholele ekutheni-ke umphakathi usukuma uzibambele mathupha ukwenza izaba zokulungisa. Umbuyiselo Mdando yilungu lomphakathi uthi seside isikhathi belindele ukuthi leli bloho liqedwe elabe seliqaliwe kepha-ke sekuphele iminyaka engaphezulu kwemihlanu kanti ke sebekhathele ukungcwaba abantu abaminza kuleli bloho nokulinyalelwa-ke zimoto uma-ke kune izimvula ezinamandla ikakhulukazi isifundazwe KwaZulu-Natal njengohlaselwe zimvula. Njengoba isimo sezulu esinesihle silokhu siqhubeke njalo nokuhlasela lokhu kubeka engcupheni imiphakathi eseyindaweni eyinenkinga yokungathuthukiswa ngendlela kwengqalasizinda. Umphakathi wasogunjini namaphethelo usuthatha isinqumo sokuyilungisela ibloho osekuneminyaka liwuhlalise libhojozi. Leli bridge selihlupha isikhathi eside kakhulu kusukela ngo-2016 lesihlupha kuze kube manje. Sekube nezethembiso eziningi-ke iminyanga yonke sesesayithinta iminyango yafika la basethembisa ukuthi liyaqala baze basinika nje i-date ukuthi liqala nini. Kodwa lutho akwenzeki sesesazenzela thina-ke ngezandla njengoba nani nibona ukuthi la kubekwa amapayipi kwafakwa inhlabathi kodwa vele still asenelisekile ngoba phela imoto umthamo wemoto ohamba lapha mningi kakhulu futhi imoto ezithwala abantu. Iziko leindaba selibike kaningana ngenkinga ebhekene nalomphakathi nokwazi kwaholela ekuyifikeleni mathupha kulo kwaloyo-ke obengundunankulu wesifundazwe uSihle Zikalala kanye-ke nobengungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni uPhegi Nkonyeni nabathembisa lo mphakathi ukulisukumela ngokushesha. Laba baphinde bakhala ngosonkontileka owabe eqokelwe ukwakha ibloho lohlobo lesimanje manje nokuze kube yimanje indonga zisamile kwazise udaba lisenkantolo. Umphakathi uthi-ke usuphelelwe yithemba. Asimboni uhulumeni efike ezosiza kodwa uPrima isikhathi efikile la wasinikeza u4 days ukuthi ngolesine kuyaqalwa la ukuzolungiswa leli bridge okuyilona elibhizi neliserve umphakathi wendawo. Kodwa emva kwalokho sithe sibone kokusuka la bridge elingaleni lokho singakwazi ukuthi mhlambe into eyiqale kanjani yabo kodwa nje lokhu simangazile. Lokho sekuholele ekuphumeni kwenqwaba yemiphefumulo kanti uma kunetha iningi labantwana liyaphoqeleka ungalibhadi esikoleni izimoto ezithutha umphakathi nazo ziyaphoqeleka ungasebenzi. Laba bathi-ke njengoba sekucacile ukuthi uhulumeni uyehluleka ukubahlinzeka ngalesi sidingo banxusa-ke abalekelele ngey'nsiza ukuze bezoqhubeka ngokwabo. Into esicelayo ukuthi uhulumeni asilethele amapayipi okungenani asilethele amapayipi asibekele amapayipi la asilethele ne-G5 njengoba nje nibona kwenze lana umphakathi wala ugunjini lo izamele sisazoqhubeka futhi sikwenze lo ngani ngoba manje nathi siphatheka kabuhlungu njengoba imali ingekho leli bridge kuyakulimala abantu la ngaphesheya isibhedlela nathi siseduzane la usenisweni lo muntu olimele ogwaziyo noma ududuliwe noma obelethayo noma yini lo muntu ngesikhathi imoto iqala iyojika endwetwe iyodlula everilem kuyima iyosindisweni mhlambe kuphela i-hour kanti ukuwela la uya la usinisweni kuthatha 15 minutes lo muntu maningi amathuba ukuthi angashona uma ngabe elungisa leli bridge lingekho. Ey'ndabeni ze-1 KZN TV kube kuNtombi Khona Mvubu eThekwini.
Kuzoqopheka umlando okuvulwa kweshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal kulonyaka njengoba ke kuzoba ngokokuqala ukuthi iSilo uMisuzulu Eyawezelithini ethule inkulumo yakhe. Kanjalo kwenendunankulu noMusa Dube-Ncube kwazise ungokuqala wesifazane kwelikaMthaniya. Lolu hlelo ke lwezinsuku ezimbili kulindeleke ukuba ke iSilo sethule inkulumo yaso ngosuku lwangolesine kuthi undunankulu ethule eyakhe ngolesihlanu. Usomlomo weshamthetho esifundazweni iKwaZulu-Natal uNontombeko Boys uthi ke konke sekumi ngomumo. Usomlomo weshamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal uNontombeko Boys uthe konke sekumi ngomumo ngezinhlelo zokuvula kweshamthetho sesifundazwe. Ishamthetho sakwaZulu-Natal sesiqalile uhlelo lweminyaka esiye silubambe lapho siye sixoxisane nendlunkulu kwakunye nondunankulu wesifundazwe sethu silungiselela ukuthi kuvulwe ngokusesikweni ishamthetho sakwaZulu-Natal. Sayibamba ke imihlangano nendlunkulu kwakunye nondunankulu silungiselela ukuvulwa kwesishayamthetho. Sivumelene ke nabo ukulandela ukuthi besihlanganile ngaphakathi esishayamthetho ukuthi isishayamthetho sakwaZulu-Natal kuzawuthi ngomhla ka-23 kuyona lenyanga esikuyona 23 February ngesizulu kuNhlolanja sawube sihlangene lapha kukhona inkundla yekhilikithi lapha eMsunduze kuthiwa yi-Oval sohlangana khona ligamenxe elesishiyagalolunye ekuseni lapho sothi sizothamela khona inkulumo yeSilo uBayede inkosi kaMazulu uMisuzulu Eyawezelithini ezokhuluma nathi. Leyo nkulumo izobe yandulela inkulumo ezobe ibheke kubona bonke abantu bephondo ngelanga mhla ka-24 ngolesihlanu ezobe isuka kundunankulu umhlonishwa uDube-Ncube. UBoys uthi umcimbi wakulonyaka uzobe uyingqophamlando. Ngelanga ke leli lango lwesine sobe sihlangene khona kuzobe kuseyinkulumo yokuqala ngqa. Ngoba ngonyaka odlula sibanga nayo inkulumo ngoba belungekaphothulwa uhlelo lokubekwa kahle esihlalweni kweSilo ngokwasemthethweni. Liphothuliwe ngokwakwaZulu kodwa ngokwasemthethweni belungekaphothulwa sase siyasho ukuthi asikwazi isishayamthetho. Kuthe ke maliphothulwa ngo-October kwafanele ukuthi nathi sisishayamthetho asilungele ukuthi sibe neSilo. Yingakho ke sizoqala ngalo ngalela la. Sihleleke ukuthi noko ngoba siyaqala it's maiden speech by His Majesty. Akuyona into encane leyo. Sithe ukuthi ke makube ethanda ukuba into ethanda sinesifiso ukuthi ibe kahle. Siyacela ukuthi umphakathi ube khona ozobukhona nabanye abangekhoyo bakwazi ukuthamela ezinkundleni zokuxhumana kakhulukazi kumakhasi esishayamthetho. Eqhubeka uBoys uthe inkulumo yeSilo ibalulekile kanjalo neyandunankulu ikakhulukazi njengoba ezobe eyethula okokuqala njengondunankulu wesifazane uNomusa Dube-Ncube. Inkulumo yeSilo ijwayele ukubaluleka ngoba isakhe isibumbanise futhi isiyale njengezingane zeSilo. Sawuthi ke mase siqedile yona ngolesihlanu sibe sesilalela undunankulu esinikeza ukuthi imisebenzi kahulumeni ihambe njani eyayibekiwe ngundunankulu ngonyaka odlulile. Ibe seyiphinda futhi bazimisela ukwenze njani. Nayo ibalekile ngoba uyakhumbula ukuthi kuzobe kuwokuqala nqa emlandweni. Inkulumo kandunankulu KwaZulu-Natal yethulwa ngundunankulu wesifazane ngomhlonishwa uMadube wakwaNcube. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngibika ngiseThekwini. Intsha ngaphansi kamasipala iRenkonyeni ogwini oluseningizimu nesifundazwe olungagculisekile ngokukhethwa kohlaka olubhekelele intsha kulomasipala phecelezi i-Youth Development Council bathi ke bafuna lihlakazwe. Ulindo kuhle Hadebe ngomunye wabantu abasha abangagculisekile uthi ke akuzange kumenyezelwe kuyiwadi ukuthi ke kuzokhethwa lolu uhlaka kanti ke nentsha eyingxenye yalo abayazi. Ngakho ke sebebhalele umasipala kanye nomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni ukuthi balihlakaze lolu uhlaka. Intsha ngaphansi kwamasipala iRenkonyeni engagculisekile ngendlela okukhethwe ngayo uhlaka olubhekelela intsha kulo masipala phecelezi Youth Development Council ithi ufuna lolu hlaka lihlakazwe. Omunye umuntu omusha ongagculisekile ulindo kuhle Hadebe uthi sebebhalele umasipala iRenkonyeni kanye nomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni ukuthi ulihlakaze lolu hlaka. Sithola ukuthi indlela abacommunicating ngalo from on point from ama-ward at the ward level akuzange kube khona ukwaziswa kwabantu akwamalungu omphakathi in particular i-youth. So asikwazi ukuba ne-Youth Development Council
ekuzoba ukuthi imelele i-youth but ekugcineni uthola ukuthi leyo youth ayazi nokuthi exist into ekuthiwa Youth Development Council. So sibhalile incwadi to umkhandlu umasipala iRenkonyeni sase sibhalele uCocta. uCocta has acknowledged our letter and they said they will initially have a look at this matter, which they will further investigate ukuthola ukuthi kungabe lezi zikhalazo zethu zinaso yini isiqi. But as it stands, abana choice, they will have to take our position ukuthi on the basis of ukuthi sikhala ngokuthi we at the ground as abantu abasha asizange sithole information ukuthi kuzoba khona ukukhethwa kwabantu abazosimela thina njenge-youth. Uthi akuzange kumenyezelwe emawadini ukuthi kuzokhethwa lolu hlaka futhi nabantu abakhethiwe ababazi. Fanele ngabe ku-engagewa at a ward level, of which I believe ukuthi kube khona lawo ma-processes. But the problem indlela le process unfolding ngayo, was there proper communication? But the rest of the structure, I don't know those people, all of them. Unobhala lolu hlaka uzichithile izinsolo zokuthi lolu hlaka likhethwanga ngendlela efanele. Cha alikho iqiniso lapho iprocess yayife alikho ikhanselele ward elingathintwanga wonke ama process wefe ahlalile ama ward alonjwa from uOctober ngonyaka ophelile sawakhetha from usihlalo to the last additional member bese sihambe sokukhetha ke iYouth Council kuke kuhambe usihlalo nomunobhala weward leyo esuke ikhethiwe silinganise nje mina ngesiqhamukele emakhaya ward 14 Ward 14 kuhamba usihlalo nonobhala wakhona kuhamba istructure sonke esikhetho sase-Ward 14 labantu abawu10 kuhamba nje only 2. Uthi bewuhlaka olubhekelela intsha ziningi izinhlelo abanazo zokwenza lo masipala uthuthukise intsha. Umsebenzi lo uqinisekisa ukuthi the development yabantu abasha siyayigada as ilento le iYouth Council but siqhamuka nama programs leso masipala esiuqinisekisayo noma ngenxa ukuthi awa implement lo ma programs lawo which are youth developmentary programs. Imizamo yokuthola ukuphawula komnyango wezokubusa nokubambisana nezindaba zomdabu kanye nomasipala iRenkonyeni iphunzile. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuzamando sicele ngisesayidi. Ake sithi khulu ukuqushiwe ngasezitolo sihlangabezana kanjani eMasibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ungabe usanda kusijoyina ubukele izindaba ze1KZN TV yamukela ke nazo izindaba ezihamba phambili. Iyavutha ke phakathi kukaKhongolose nenkatha kwaNongoma. Ufuna ubulungiswa Uthisha Oshaywe Esikoleni. Kanti ke uvale umgwaqo umphakathi wasemakhabeleni. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Ithimba labaqeqeshi beKaizer Chiefs liphume seligadwe ngamaphoyisa enkundleni iPeter Mokaba emva kokubhaxabulwa kabuhlungu ke kwaleli iqembu ngamagoli ke amathathu kwamabili beshawa ke iGolden Arrows. Abalandeli bezimpofana bebememeza bethi umqeqeshi waleli iqembu Arthur 10 Triple Zwane akakhonjwa indlela. Kubukeka ke izinto zingahambi kahle kulomqeqeshi ozobhekana ke nezimbangi zaseSoweto Orlando Pirates ngomgqibelo weFNB ligamenxe ihora lesithathu. Ake sikubhekele isimo sezulu. Kungakade sikuphathele kona izindabeni zanamhlanje sihlangabezana kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.